Lo muntu obhale lento kunento ade efuna ukisho or umyalezo ade efuna ukudlulisa kumina, kodwa manje kubuya ngathi naye kahle hle akaqondi ukuthi umyalezo omuni lo afuna ukudlulisa. Kodwa-ke okwengidlulisa wami umyalezo-ke mina ngubhekise kuyena. La kunabantu abashintshe iy'nhlangano akade bezoyivotela. Kunabantu abangayivotelanga i-IFP, kunabantu abangayivotelanga i-ANC, kunabantu abangayivotelanga i-DA. Leso sinqumo kodwa basithathe emva komhla ka-16 Disemba, emva koba umnumzane uZuma esebemezele ukuthi uzovotela i-MK. Labo bantu mengibalalela ku-TikTok noma nje siyixoxela, ukuthole ukuthi abanye babo abantu abekade bebuka izinto ezenzeka la ezweni nasemhlabeni, bebukela ukuthi kunento engathi i-wrong, kodwa umnumzane uZuma ememezela ukuthi uvotela i-MK. Lezi zinto beyibukela kubona zase zenza isense, ngoba bona eyabo inkolelo bewukuthini, umhlaba wonke esandleni zabantu, awushintshe umthethosisekelo, kodwa bezicabangela nje engekho umholi ozobahola ukuthi baveze imizwa yabo. Uthe eqhamuka umnumzane uZuma bavumelana naye, basukumela phezulu, bamsupport-a enkulumeni yakhe. Kube khona abantu abavotele i-MK ngoba benethando lomholi we-MK. Uma unothando lomholi, kube nento ayikhulumayo, leyo nto kuwena mase iletha isense. Uyibone lento bengicabanga iyona le. Labo bantu ngothando ade benalo ngaye base bethi si-MK. Manje into mina engiyibuze ukuthi kulabantu laba abavotele enye yalezi inhlangano lezi ezintathu, ngabe bebengabonini bona ukuthi kuzokwenzekala lento? Umuntu obengaboni ukuthi kuzoba nalenhlanganisela, umuntu ongazi ukuthi kwenzakalani emhlabeni, umuntu ongazi ukuthi kwenzakalani eSouth Africa, uyena umuntu ongabonanga. Ongixaka kakhulu-ke obonile. Uthema ubona wasuvota kanjani ngoba nawe uyingxenye yabantu okuthiwani badayise ngezwe. Wena mawubonile wenze njani? Ngoba phela ubenesandla ukuthi izwe libuyele kubelungu. Kungani uchuze ukuthi izwe libuyele kubelungu? Noma wena awusakholelwa into ethini inqabalo yedwa inqaba lethu sonke? Ngoba phela into eyenziwa abelungu kwinkosi uAlbert Lithuli, into eyenziwa abelungu kwinkosi uBhambatha, into eyenziwa abelungu kwingane ngoJune 16, into eyenziwa abelungu kuSolomon Mahlangu, ayizange ibe yinhle neze. Abelungu bamhenga uKhosi Momporo, abelungu bamnquma ikhanda uKing Ngidza. Wena uthi lokho yisenzo esaba sihle yini na uma uthi wena izwe alibuyele kubelungu? Angisho ukuthi cabanga njengami or iba nemizwa efana neyami, kodwa sokuyibuzela njengesakhamuzi saseSouth Africa uthi wena uma uthi alibuyele kubelungu usho ukuthini? Ngoba phela lento le ikhomba kona ukuthi wena uthi kwaba kuhle okwenziwa abelungu, uma ngabe wena uzophinda futhi uthathe izwe ubuyise abelungu, uthi abayiphinde leyanto abayenza. Ngoba uma uthi wena abajike, bangajika kanjani? Ngoba bayibona, abakuboni wena muntu omnyama. So manje wena usithatha kanjani leso sinqumo ukuthi izwe libuyele kubelungu, baphinde bahlukumeze umuntu omnyama? Abazange bangitshela bazohlukumeza, kodwa ngithathela esenzweni sabo emlandweni ukuthi benzani, and singekho isizathu sokwenza leyo nto, kodwa bona bakwazi ukuthi benze into eyisihluku kumuntu omnyama ezweni lakhe engenzanga lutho. Akekho umlungu uyokubulala akubulalela ukuthi ufuna izwe lakho, noyi-one, ngoba umlungu uyazi ukuthi akayena owala eSouth Africa, kodwa uyobulawa umuntu omnyama. Ama-members abaningi e-MK asebulewa, abulawa ngabelungu kodwa abulawa umuntu omnyama. Ukuthi ngempela lesi senzo sakho wena ingoba udefenda abelungu na, ukwenzelani into eyichilo? Ingoba wena mhlambe inhlupheko nobuhlungu obuziwa abanye abantu wena awubuzwa, uthi kudefenda umlungu. Ngakusoze iqiniso soze lajika, izwe elabantu abamnyama. Wena uncamela ukuvotela umuntu onobufakazi ukuthi wabulala, wadlwengula, weba imfuyo yabantu abamnyama, kodwa ushiya umuntu wakini omnyama
ngezinto owazizwa ongakazi ukubona ubufakazi bakho, ngoba uma ukuthi ngempela uwumuntu ikhanda lakho lisebenza kahle hle ngeke udidwe into ka-120 million ekuthiwa thathwa Mr Zuma, kodwa ekugcineni bathi akho 7 million wehhoko nesibaya ne-swimming pool. Bathi lezo zinto zazingekho emthethweni, okusho ukuthi konke okunye okwenziwa khona kwakusemthethweni, ngoba phela ngeke kuthiwa akho 7 million u-113 million uzokhokha ubani? Ayikhulungi indaba yawo, ngobani? Uhulumeni owakha lowa muzi, kodwa enezathu zakhe wena ongeke uze uzazi. Enye into ofuna ukuyazi, noma ungadinwa kanjani noma ungaxabana kanjani nomuntu, kodwa uze ungamthuki umuntu, awumthuki omunye umuntu, ngoba uma uthuka umuntu usukhomisa usuhlulekile ukucabanga. Njengalo muntu obhale lento uhluleke ukucabanga, ingakho into esilandela ngezansi ingasazwakali nokuthi ubefuna ukuthini. Awulenzi lelo phutha uthuke omunye umuntu noma kuthiwa udinwe kangakanani. Umnumzane uZuma bamthuka bambiza ngomdlwenguli, lapho basephelele ukucabanga. Kusuka lapho abakazi baphinde benze into ebhadlile, kuze kube namhlanje sebeze bathatha izwe balibuyisela kubelungu ngoba ehlulwe yini? Ukucabanga. Iplani abenayo yayi-1 ukuthi siqede ngaye, simbeke amacala e-rape, ahambe obolela ejele. Yingoba ngingenalo ilungelo bengizokubreakhela leya nto ngokubuka kwami ukuthi yenzakala kanjani, yenziwelani, ngoba yonke into namhlanje iletha isense. Kodwa awumthuki omunye umuntu noma ngabe kuthiwani. So lesa senzo sabasimbi sakhomba bahluleke ukucabanga. Ubufakazi balokho ilento yenzeke namhlanje yokuthi bathathe amavoti abantu bengabatshelile bawanikezeni abelungu.